Buhlungu nalezi nyembezi engizikhalayo kuzona ezami ezomuntu wesifazane ongithelekazo ngesikhathi engibhalela wathi bhuti ukwazi ngicela ungibhalele. Ngiyazi awungazi kodwa ngicela ungiphe indlebe ungilalele ngoba I connect to everything you write about. Ngihambisane nemicabango yakho ngayo yonke indlela ngathi uphila ngaphakathi kimi. Ngiyayizonda imicabango enginayo ngomuntu wesilisa lalela. Ngiyakuzonda ukuswela nokudinga usizo ngoba ugcina uphenduka inkundla yokudlala amadoda uthembe nabantu obengamele ubathembe. Uvula inhliziyo yakho elungile ibe umthunzi wokuphumula iphenduka isigcawu sodwende esinyathelwe nombani. Inhliziyo yami ukwazi iphukile iphelile ngikhuluma nawe ngoba ngikwethembile ngithe ngicela ungilalele. Bengiswele ngidinga usizo. Nothando nomuntu ozongilalela kodwa akekho bengifuna ukungilalela ngenhloso yokungilekelela. Bebengilalela ngoba befuna ukulala nami. Bonke bekhuluma kahle ngilalele besebenzisa igama lothando ngimamatheke ngithatheke besho konke bengifuna ukuzwa ngithambe ngithembe ekugcineni ngilaleke. Ngaphezu kwalokho kwazi mina ngiqhubeke ngithembeke namanje angaze ngishintshe ngithe ngicela ungilalele. Inzondo enginayo ngomuntu wesilisa ingakufaniswa. Bengidinga uthando nosizo ngingaboni ukuthi ngiyadediswa. Bengidlala lonke usizi lwami nobuhlungu bami ngizikhumule ngibe nqunu ngihlube isikhumba sami ngidabule isifuba sami ngiveze obala umini inhliziyo yami isalobala ngingavikelekile. Ngicela ungilalele. Bhuti wami, have you ever hated loving someone? Wakwazizwa njengesilima ngenxa zothando nokuthanda umuntu obengakuthandi. Have you ever got your soul naked for someone ukuthi uyamthanda naye uyakuthanda? Wakwanikela ngenhliziyo yakho kumuntu ongayifanele amaqipha zizwe izinyanya kowena ngokuthemba inja. Wakwamthemba umuntu ngakho konke kwakho ngomzimba nangomphefumulo nangempilo yakho uqobo ngethemba lokuthi uzokupholisa amanxeba. Ukunalokho akusubuhlungu ophindaphindwe ngaphezu kwalobo wafika nabo. Umuntu wamtshela kahle ukuthi ulimele nakuthuna ukaphinda kulimaze kuyona inhliziyo yabheka uthando kuyona. Uzwe ngazi ukuthi inhliziyo yakhe isisuka ngamareza nembese gwazwa ngezinaliti nangesipikili. Insonsotho engathi khona uyithela ngesipiliti. Bhuti bhuti ukwazi ngiyamzonda umuntu wesilisa indoda yini njengenazwelo uma ingabanga isitabane obokwazi ukuthi usathane okubuhlungu noma ungamthola uzothi uyamthanda kodwa naye umfica ukuthi unomuntu abe nesibindi sokuqambela amanga ethi akanamuntu ngoba efuna ukulala nawe umthande ngeqiniso uma livele iqiniso ukuthi lana ngidlaliwe already inhliziyo yakhe isuke isimthandile kungaselula ukuphuma uma iphuma ngenkani yaphuka ngithe bhuti ukwazi ngicela ngibhalele.